Ya ngibatshele ngithini? Ugcina ukushadile emsizwe. Ugcina ukushadile emsizwe. Six. 1 year. 1 year ago. No, it's been Okay, relax. Okay, ingabe uqelele ukushaya. Udlaba uqelele ukushaya. maybe 3 days. 3 days. Awuphambi kwezolo. After besikake. Rezokubhayela. Phambi kwezolo. 3 days phambi kwezolo. Ngoba uyishaya. That's why. Why? Afuna ukuba rapist. Oh, ngcono uyishaya. Khala tukwaletu. Kavulo buya kanjani? Ngcono uyishaye. Yabidala ukuthi hayi 50 rand. Ngiyazibhayela. Jo, manje phambi kwezolo ushaya indwaba. Ngizipile ngifuna ukuskin. Skin. Ngithanda kakhulu. Ngoma ngikuzamele mina. Ngikuzamele. Ngina stress ngiyami yacela ukuthi ngingafuni Noma uyi-1 mfini. Awubambi. ngikhathela ukushaya indlela. Okay, this year mongangikese ukuthi this year soshaye kanjani. Ngishayela kumali. Ngeviki ngishaya 3. Ngeviki. Which is ngemonth. Hayi angishaya kakhulu yabo. Ngiyasihlonipha yabo. Futhi ngokuthi ngiyeke. Angithola. Manje iviki lonke inyanga yonke. Ngidabula ibhuruko niyanda pendi yangqondo. Ngiyakuthola futhi ma. Ngiyadlala njalo. Mara fele ugcinene uyishaya nje like ubambukele mfethu. Mina ngine kudala ukunyobala. Awona ukunyobala. Yeah. Awufuna ukucamba mama if I like what is the food. Oh, yeah. Isona ngivile ngiyibambe ngivasile ngithi. Ojubu. Achithi. Ungawani uzokuzamela ugebheka uthi yami uzokuzamela. Mina ngifuna ukurape mina ngisini rapist. Yeah, fika. Khona yini? Awutshela ukuthi khamba ihasa savaya. Ngikathele ukuthi usigozo. Ukhathele. Ngifuna uNtoni. Bathi shela mina imali. Yeah. Ukabukele. Yeah. Manje uyishaya ngakho mfethu ezingikhohle. Ubisi vasile to. Yeah. Ngithi mina uyishaya kangakho kule viki. Ayisebele ishaya. Ubatshele bonke labo cheke laba ngiyabafuna bonke. Oh. If bafuna boyfriend, Yeah. molisa vale. Oh. Ngiyabafuna bocheke. Sengikhathele ukushaya indlela. Okay. Okay, hayi uhambe kahle.